Baba Fakazi. Anzeni kwabeni yamakayeshi ishanga amabhebhezela zungu uyaphila Ngiyaphila bhuti. hayi siyaphila mfowethu Kwenzakalani lapha bhuti? mfowethu akithi phela uzoba nale game enkulu lena ebizwa ngedabi ngolimi lwesilungu okuthiwa iSoweto Derby ebaphakathi kweChiefs nePirates manje engathi zizothathana manje ke nale lePirates nale leChiefs nale leSoweto Derby ukuthi phela iDerby le game ezawudlala ngalela langa manje yikho nje siwanamathisela futhi lamahawu ufuna ukubona iyona yiphi ezogoba uphondo phakathi kwalamathimu amabili. Hayi ngiyakuzwa bhuti. Yaka man. Manje bhuti lakho nihawe engaliboni la. Ihawu ngaliboni. Ya liphi le Sundowns? Hawulani? Le Sundowns. Yolenzani ihawu Sundowns? Hey. Awu. Ubani ubone njani ngoba phela ihawu akusile lokuhlobisa ihawu akuhlotshiswa ngalo. Hey. Ufuna lenziwe lento. Man, ayike isize eMamelodi. Yolenzani? eMamelodi ayike isize. Nisho ukuthi akekho kwazi ukugiya eMamelodi. Ngisho ushaka kafika ngalapho. Hawu. Hayi. Uthini bhuti? Angiboni eMamelodi. Sesingalenza nje phela ukuhlonipha uba uMatsebe. Kodwa amboni khona insizwe eMamelodi bafowethu. Hayi angiboni mina. Singalenza nje phela kodwa hayi. Angiboni mfowethu. Angiboni manje. Thake sakhela walezi inkunzi embili mfowethu. iChiefs nePirates mfowethu. Soweto Derby mfowethu. Ngiyakubona njalo uthuso ukuthi sigqoka amasheti amhlophe kodwa manje sikhathi ikhulu. Cha impela bengisayibuza impela bhuti. Uthi lamashethi nina nobabili niwathathaphi? Amasheti amhlophe. Yebo bhuti. Yini waqala ubuthi ubani lo? Uba awungibuke kahle nsizwe. Ya khona bhuti ngiyayibona ikhona inswebu uba vele. Siyafana uboni. Hayi usungangichazela bhuti. Awuyiboni wena. Ya ngiyayibona nona usungangichazela bhuti uba vele. Lona phela nami ngangithi zelo 17 years. Ngithi wathi nephahla. Hawu. Oh, nangithi phela lamasheti njengoba siwagqoka ayigqokwa ukhokho. Hawu ifa. Ayigqokwa ukhokho amasheti amhlophe washiya kumkhulu umhlinzi wenkomo sanqasha. Umhlinzi wenkomo sanqasha washiya kubaba undavundavu hlamahlula amahlezi uDwethu uvale inxebe ndodeni. uDwethu washiya kimi. Nami ngizowashiya kunangi lo mfana. Ifa leli. Yifa mfowethu yifa nami ngizokushiya kuna nathi uyabona uyanamathisela uye nje kade sika nayo iSoweto Derby. Nathi uyabona ukuthi kahlahla uphasile manje siqualify. Hayi ngiyabona impela. Phela kanerasta malizela ingane. Lidlala ingoma ethi oyo aya lifundisa ukushuka insana. Ngeke anulungi ngeke ulungi. Mawubuka impezzo wena. iChiefs nePirates noma iliphi ke lihle eleChiefs nelePirates ngoba phela ozowina mawuntetho elihle likabani futhi yena ozowina ubukele iPirates ubukele iChiefs bese ungithethe iliphi elihle ukunelinye Elebhakabhaka leli. elebhakabhaka leli ya Ngiyalibona bhuti. ya Ele Kaizer Chiefs leli. ibofana awukhathaniseke iliphi elihle kunelinye Hayi bhuti. hawu Mina bhuti wabuyela emuva ngingapha ngithanda ngapha mina bhuti lele bhakani. Awukwethu uyayichitha impofana Hayi ngiyayichitha impofana bhuti. awushem Bongixolela impela bhuti. ayishem bese niyona uthini mfana wami bazodlula kule derby le Hayi ngihamba namabhaka juju mina. awushem Hayi mina ngimnyama ngekati. ayi angiyazi mina lento kanti bese likhandelani bafana lawo lempofana banguthi nithi nina ibhakabhaka vele liyadlula ngoba lishaya yini team yale eGibhithe iAl Ahly. lishaya Al Ahly Yalidli iAl Ahly. ukushuthi vele lempofana lizoyini Lizodlula. bafethu Lo Messi usasebukhalwe bhuti. impofana seninyanya ngaleyo ndlela bafethu azayiniki nethemba ukuthi lapho ingasi wini ngo2-1 Ah bhuti kufanele vele bebaninge lo 3 point. bafethu ubona ngenkanankana le kodwa phela eyiyaginqika ibhola
Hayi impela liyagingeka bhuti. Ngeke abafana bakithi. Phela thina singamaZulu kwethu. Manje ngamaZulu sizinsizwe siphatha ihawu. Ngisho imali khulunywa ngebhola. Sivele sithatha isihlangu sigile. Ngisho sibona intombi siyagiya kwethu. Hayi ngoba njalo suke sizoyiqomisa. Siyagiya nje singabafana baseNazareth. Uyamazi my darling? Angimazi my darling. Ayishem. Awumtshela mfana wami. Ubani my darling? Umtshela manje. Hey ungashi igama lomuntu ko. Hawu bhuti wena ungisukele bhuti ubani my darling bhuti. Ayishem. Man, bengane bakho bangani? Hey ngisaba ngisho ukusho. Ngisaba ngisho ukusho bhuti. Ayishem. Ngisaba ngisho ukusho inkosi impela. Uyiqoqa kodwa phela ingane ibuye ekhaya. Makuhlangana bhuti ngoyiqoqe yikho bhuti uthi akakahlangana. Uyazi mina ngake ngaxoxelwa elinye ikhehla sifike eThekwini. Kwakunomcimbi nje komunye umuzi lapha eThekwini ngalapha efolweni ngokusefolweni. Emzini kaNgubani kwakunomcimbi. Masifika lithi leli khehla mfana wami ngokwabani mina ngokwafakazi. Lithi leli khehla liphuza utshwala lithi sacela ukuyala. Ngathi mina ngiyasithanda isiyalo mkhulu. Lathi leli khehla ungakhohlwa la wakuhamba khona. Ngathi mina usho ukuthini mkhulu. Lathi leli khehla mina nje isono sami esikhulu kunazo zonke izono emhlabeni ngazala isingane yami. Hawu. Ngathi mina hawu mkhulu kwenzeka kanjani? Lathi leli khehla lona lalikade lisebenza eThekwini ngama-70s. Lasala isintombi balahlekelana ke nalentombi. Kuthe ngama-early 2000 lahlangana nengane lapha edolobheni eThekwini layishela. Ingane yaliqoma. Yakhulela ingane yazala ingane eyayinezandla ezingaqini nenyawo zingaqini. Kubathe mabeya kubantu laba bamanga. Bafike bathi abantu abamanga hayi mkhulu. Lengane ingane yakho. Hawu. Uthi waqake ukuthi ingane yakhe kanjani base bethi ingane uma wakho ubani iyasha ingane wakwabani iyasha ingane lavela khala lekhehla. Hawu. Lengane izalwa yilo asisi wayekade ejola naleli khehla. Leli khehla lihlangana umntanalo lihlangana naye edolobheni liyamshela. Uyaliqoma liyamkhulelisa umntwana walo. Yikho ngithi nawe ingane zakho uyabona nje ingane owayizala ngama-early 2000. Yebo bhuti. Ungahlangana nazo edolobheni uyishele. Manguthi awuyiqoqanga. Kade ngisejele eqala kabusha itheni insizwa lapha ejele eqala kabusha. Umntwana wayo mayicabanga una 23 years manje. Kodwa ka ayimazi ngamehlo. Ngakho ke njengoba uthi izingane zigcweliswe lonke ziqoqe. Ngiqoqe bhuti. Ziqoqe ibuyele ekhaya. Ngoba uzohlangana naye ingane yakho edolobheni ikhempezela njengolentisi uyishele. Ngana ayikwazi. Uzoyishela lengane. Nivele niye endlini, vele kuphuma umhlolo, kuphuma ingane namehla amathathu. Qoqa uyise ekhaya. Enamehla amathathu bhuti. Ngani uzokukhulela ingane yakho. Hayi cha yabona wethu siyalithanda ibhola kodwa hayi ukuthi singabalandeli bayo. Siyalithanda ngoba manje sixabanisa abantu kwesisikhathi lenza abantu behleke kodwa abasupport iChiefs ukujabula ngathi kuncane yazi. Angazi mina ngathi kuncane. Siwake bezama ngcono le game kube yidraw ngoba phela yabo bakwadliwa iChiefs eyishema. Wethu Akulalwa bhuti. abafana bokuthula noxolo